Sometimes the biggest culprit is not a thief that roams the streets at night. It is not a murderer nor a rapist that is incarcerated in prison. Sometimes it is a mother that brought a child into this world and decided to be physically present but emotionally absent. Hey, umama azeqe ngaphezulu ingane zakhe. Angazibuzi nokuzibuza, not even for a second, ukuthi zinjani, ukuthi esikoleni bekunjani. Rest assured, the damage is going to be humongous. A neglected child usually seeks for love in wrong places. I'm talking about a child who has been given everything except love. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sizokwenza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Bengithi Lizokuna, obhalwe nguNakanjani G Sibiya. Sizokwenza umbuzo omude, inkomba noma uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ulwazi lwaphambilini. Ulwazi lwaphambilini lusethulela ingemuva lomlingiswa osemqoka, omkhulu ovelele noma lomlingiswa ngqangi. Abanye abakubeki ngalolo hlobo, bathi ulwazi lwaphambilini lusethulela umlando ngomlingiswa osemqoka. Ngenhlanhla enkulu kulombhalo wobuciko, ulwazi lwaphambilini luvele lwaqanyiswa nje ngoba lubhalwe ngaphambi kwendaba noma ngaphambi kwesahluko sokuqala. Balingani bami nani bafundi, ngicela ukuphawula okulandelayo. Okokuqala, asikaze selamela iphepha elibhalwa ngoDisemba elinombuzo omude omayelana nolwazi lwaphambilini. Okwesibili, ngokucabanga kwami, angiboni ukuthi uyoke ubuzwe lo mbuzo njengombuzo omude, kodwa ungabuzwa njengombuzo omfushane. Ngisho ngani? Ngoba yiwona kuphela lo mbhalo obuciko othena ngaphambi kwesahluko sokuqala kwaba nendatshana efinqiwe yanikezwa isihloko esithi ngaphambi kwendaba. Ukubuza ulwazi lwaphambilini njengombuzo omude can be practically and technically impossible. Okwesithathu, ulwazi lwaphambilini luphinde luchaze umlando wombhali, ochaza ukuthi ulwazi lwaphambilini alusho kuphela ukuthi kukhulunywa ngomlando womlingiswa osemqoka, luphinde lukhulume ngomlando wombhali. Ngakho-ke kungalukhuni kumfundi we-12 ukuthi akwazi ukuqhathanisa lokho okwenzeka endabeni nempilo eyaphilwa ngumbhali. Omunye umfundi angazibuza ukuthi kungani-ke manje senza ulwazi lwaphambilini sazi kahle ukuthi kungenzeka lungabuzwa. Nansi impendulo. Okokuqala, sinemibuzo emifushane, lungabuzwa njengombuzo omfushane. Okwesibili, yilapho isakhiwo salombhalo wobuciko wonkana siqalisa khona. With that being said, siyini isakhiwo? Isakhiwo yindaba kusukela ekuqaleni iye phakathi nendawo ikhule igcine ifika emaphethelweni. Kodwa ke uma ngabe siphendula umbuzo, siphendula kanjani?
Siphendula ngalolu hlobo sithi isakhiwo sithinta okuthathu: isethulo, umzimba, nesiphetho. I guess it is apparent that I will do these long questions interchangeably. Ake ngiqalise-ke ngesakhiwo. Isethulo sesakhiwo naso sithinta okuthathu. Sithinta umlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo. Okwesibili, isisusa sodweshu. Okwesithathu, isizinda. Kanti nomzimba wesakhiwo nawo wethula okuthathu: ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka, kunganovuthondaba. Bese-ke sesithola isiphetho. Umbhali ukhetha okukodwa kwalokhu okuthathu. Angakhetha ukuyiphetha ngovuthondaba noma ngophola vuthondaba noma ngengwijikhwebu. Kusethulo sethu, uma ngabe sikhuluma ngomlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo, sikhuluma ngomhlengengidi. Ubhekene nenkinga yokuthi ufuna ukuphumela obala. Ngimthande uNakanjani Sibiya ngendlela ethula ngayo intshisekelo kaMhlengi mayelana nesinqumo sokuphumela obala. Usebenzisa amagama amabili. Usebenzisa igama elithi ekugcineni, aphinde asebenzise igama elithi wayengangabazi laphayana ekhasini le-12. Esigabeni sokuqala kufundeka ngalolu hlobo: ekugcineni ayesezofezeka amaphupho akhe eminyaka. Ekugcineni wayesezokhululeka phila impilo kwase kuyiminyaka ayilangazelela. Esigabeni sesithathu lapha phakathi nendawo kufundeka ngalolu hlobo: wayengangabazi ukuthi ayezophumelela amaphupho akhe, ayithole lenkululeko ebaluleke kangaka empilweni yakhe. Wayengangabazi ukuthi uzokwazi ukuqala impilo entsha, abe yilo muntu ayekade afisa ukuba nguyena. Omunye athi, hawu, umemu ucabanga ukuthi kuyofanele ukuthi sikreme lo mbhalo wobuciko. Cha, akunjalo. Mathathu kuphela amagama mina ukube bekuyimi umfundi ebengizowasebenzisa: igama elithi ekugcineni, negama elithi amaphupho, negama elithi wayengangabazi. Okunye-ke sengingazisebenzisela mina awami amagama ngizikhandele wona, kodwa-ke ngibe ngiwahlanganisa nalamagama amathathu esengiwaqokile. Kusethulo sethu, ingxenye yesibili yisisusa sodweshu. Isisusa sodweshu kulombhalo wobuciko uvalo. Umbhalo usebenzisa amagama athi wezwa uvalo lumuthi heqe, aphinde athi wezwa uvalo lumuthi thwansu. Isisusa sodweshu sivezwe amahlandla amathathu. Okokuqala, yingenkathi uMhlengi ecabanga indaba yaseKapa. Yize uMhlengi wayenaso isiqiniseko sokuthi baningi abantu aseke baya kulesi sikhungo lapho ezoya khona naye ukuze kufezeke iphupho lakhe, kodwa ukwesaba kwakukhona. Okwesibili, yingenkathi kufanele eyohlangana noNontobeko oyintombi yakhe, ukumazisa ukuthi indaba yabo yokuthandana ayisekho. Okwesithathu, yingenkathi eseyohlangana noyise eyomtshela ukuthi yena ugay. Ngimthande uNakanjani Sibiya ngenkathi ethasisela ethi laphayana ekhasini le-15 esigabeni sokugcina ebeka ngalendlela: wehla nje sekuqega amadolo, uvalo seluyazenzela nje.
waphinde wawuzwa lowo mjulukwana umfoma ebunzini. Ekhasini le-16 maphakathi nesigaba sokuqala, umbhali uthi afike emnyango angqongqoze ngezinedumbe. Kuso leso sigaba umbhali uphinde athi kuvuleka umnyango nje sezibuyile futhi lezo zithukuthukwana ezazimfoma ebusweni namadolo engasazibekile phansi exegiswa uvalo olwalusho ukumqeda nya. Umfundi engeke-ke wakrema kodwa-ke angathatha amagama alandelayo. Elokuqala liyisimo sokukhuluma esithi ukuxega kwamadolo. Igama lesibili ukumfoma. Igama lesithathu ukungqongqoza ngezinedumbe. Ingani wami nawe mfundi akuphelele la. Nangenkathi umhlengi eya kuyise ungaphinde nakhona uthathe uthasisele. Ingxenye yesithathu yesethulo yisizinda. Isizinda sithinta okuthathu okuyindawo, okuyisikhathi kanye nokuyisimo senhlalo. Isikhathi esamanje kune-internet, kunemali, kunesibuko lapho abantu bezibuka khona. Esihlakaleni sikamhlengi sibona iwashi. Kunamabhodlelana abizwa ngama-perfume, izimoto nama-air conditioners. Sekwakhulunywa isilungu kusetshenziswa amagama alandelayo. I'm very sorry. Maybe one day I will be able to. Goodbye. Ungithanda unconditionally. Ukuthi leyo nto engizoyisho is going to test the unconditional love othi ungithanda ngalo. Kuthengiswa amakhekhe eBlack Forest kuphinde kuthengiswe namapulazi. Cha, umfundi naye usengabala okunyeke akukhumbulayo. Sizothatha ingxenye yesibili yesizinda okuyisimo senhlalo. Isimo senhlalo asisihle. Ubuso bukamhlengi bubhalwe ukukhathazeka. Abuchachambile njengasemhleni. Amehlo akhe ashone phakathi abomvu. Akasabazi nakancane nje ubuthongo. Emzimbeni ushayekile, uhwabhekile. Nokudla akusangeni kahle kulezi zinsukwana. Nangenkathi ezama ukupaka imoto yakhe, engasitholi isikhala sokupaka, wavele wanxapha nje, wanikina ikhanda ngoba ebona ukuthi isikhathi sesilimele, sithe ukwedlula kancane kunaleso abebevumelene ngaso benonontobeko. Nonontobeko loyo naye uthe angabona umhlengi emedlula emshiya ethothongene emnyango, wavele wezwa uvalo lugubhazela. Umangele usevesane nje waphaphatheka ngomzuzwana. Ulandela umhlengi ungena ngaphakathi efletini nje useyazihudula. Umhlengi ufika ekhaya ubingelela uyise. Uyahlala phansi esofeni kodwa uyachobozela nango eshalaza echoba izinzipho. Ngenkathi bebuya ukuyobona ipulazi elaliyisipho, uyathula isikhashana umhlengi uqolozele phansi. Uyise usezuyabona ukuthi sengathi kunenkinga, naye ngokwakhe uNgidi useyathuka. Ngemuva kokuba atshelwe le ndaba uNgidi wavele wathukuthela wagana unwabu. Ingxenye yesithathu yesizinda indawo kuseThekwini lapho kuhlala khona umhlengi kanye nonontobeko. Bahlala emafletini. Indawo yesibili kuseKapa lapho umhlengi ahlala khona unyaka nengxenye.
wabuya esengumahlengi eseyisiphalaphala sentokazi. Indawo yesithathu ikubo kaMhlengi. Umbhali akaligagulile igama okwamanje, ngakho-ke sizoshiya lapho. Balingani bami nani bafundi, lapha besixoxa ngengxenye yokuqala yesakhiwo ebizwa ngokuthiwa yisethulo. Ngicabanga ukuthi la umbhali ushaye izinyoni ezimbili ngetshe elilodwa. Umbhali ubengenisa indaba yakhe, ubeyethula, wayethula ngolwazi lwaphambilini, wayethula ngokusivezela ingemuva likaMhlengi ukuze sibone uma sesekuqalisa isahluko sokuqala esengumahlengi ukuthi kwakusukelaphi. Ngicela ukuma lapho ngingaze ngiyone le ndaba. Siyabonga, nisale kahle, niyathandwa, ningakhohlwa ukusubscribe. Amashaneli mathathu. Eyokuqala yiyo yona le ethi isiZulu Grade 12 Intervention. Eyesibili ilena ethi isiZulu The Curriculum Breakdown. Eyesithathu ithi isiZulu Fala The